Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke funa ezikaSibongile and Dlamini's. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleka amathiza kaSibongile and Dlamini's, izinto nje okumele kuyilindele lapha kuSibongile and Dlamini's kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke ethinta uPhetheni naye ke lapha uNomfundo. Kumathiza baveza ukuthi ke uPhetheni uzobuza kuNomfundo ngaye ke lapha unjengaye and uzophinda ke futhi ebuza ukuthi ke ufunani la abazikhiphele khona. NgoLwesibili uPhetheni uzoqhubeka enza uphenyo ukuthi ke kahle kahle ingane uNomfundo ade kule ndawo ade bekuyona le ade bezikhiphele kuyona. Ngidlule ngilapha kuSamke laba veza ukuthi ke uSamke uzoba ke senkingeni njengoba kuSibongile uzobeka embelesele ngendaba yokuthi ke wabulala uma wakhe, naye ke lapha ukwenza uzozama ukuthi kehlisa umoya yena kuSibongile kodwa kuzokwehluleka. uSibongile uzozeke bengcono uma ke sekufike usisi wakhe ke lapha uvuma. Usisi kababa kaSibongile uzoxosha kuSamke uzothi ke akahlukane nefamily yakhe and futhi ke akahambe. Okunye ke futhi la baphinde bakuveza baveza ukuthi ke uSamke uzohamba ke usongela uPhetheni ngayo ke lapha ipast yakhe and ke uPhetheni uzoxolisa uzozeke emofarishe imali kodwa kuSamke uzobe engayifuni imali. Ngidlule ngilapha kuVusi laba veza ukuthi ke uVusi uzonika ugcina amaphepha edivorce ukuba ke akawasayine. Ngidlule ngilapha kunjengaye laba veza ukuthi ke kuzoba nzima for unjengaye uma ke fica enye indoda emzini wakhe. Aphelalana ke mbukela amathiza kaSibongile and Dlamini's. Ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye, ngicela ke nje mbukele ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazibongela.